Sanibonani la ku-One Show Phakama, ngibingelele uSifundo. Ku-One Show Phakama-ke kulezi nyanga ezayo nje sobe sikhuluma ngothando, lapho khona ozobe ufaka khona nawe umbono wakho ukuthi umthanda kanjani umuntu wakho, kodwa phela yonke into iqala ekuyithandeni wena before uthande omunye umuntu. Futhi sobe siveze nje iy'ndlela zokuthi umthanda kanjani, nenzani manithandana, lapho nawe uzobe ufaka khona ufisa ukukubona khona okumayelana nothando. Njengoba ubona nje ukuthi uyamkhipha umuntu wakho nihambe niyodla out, niphinde nenze nje izinto ndawonye la khona enizobe nichitha khona isikhathi enizoyikhumbuza khona noma mhlampe seniqhelelene mawukuthi nikwi-long distance relationship nisuke senixoxa nje ngalokho ukuthi hawu bekumnandi kuphi nakuphi yabo. Ilokho nje sizobe sikhuluma ngakho. Uma uzobe ukuthokozela bengicela nje ukuthi u-like, u-subscribe, ukushere, ufake nje nombono wakho mayelana nothando, mhlampe nofisa ukukubona nje mayelana nothando la ku-One Show Phakama. Ukusaphotha kwenu-ke kuzoba yinto enhle nokusikhuthaza nje ukuthi siqhubekele phambili ngale nto esizobe siyenza. Ngiyabonga.